Ni right. Mina ngizothi all right, wena uthi okay, all right. Okay. Ake wenze nje uthi uma umakhelwane angenzi thela zonke izono la kuye. Akusese isikhathi sokushintsha amasonto lesi. Ngiyazi naqhubeka nabami bebandla lami, ngiyabona amablitz ayasuka ekhethini ahlala la. Assemblies of God ngeke ikufake ezulwini. Isikhathi esikuso, thatha uJesu abuye phambili, inkanuko zezwe ibuye ngasemuva. Ngiyanifisela mahlokovu. uNkulunkulu akafuni umlinganise nezinkinga zakho. Thatha yena umbeke ngaphezu kweyinkinga, umdumise iy'nkinga zikhona, umdumise ungathi iy'nkinga zikho, uzombona ekusebenzela. Kodwa waqala wamlinganisa ney'nkinga, sekukhona inkinga-ke lapho, sekukhona. uDavid athi all is well, all is well. Wahamba ukhuluma iy'ndaba zakho nasey'theni zakho, khala nawuwedwa, uthi nawuphambi kwabo uthi all is well. Ah, Nkosi yami, khona umuntu engikhuluma naye la. Sikubona ngani ukuthi ucela into enzima? Sikubona ngezinto ezikulandelayo. Ngiphinde le ndawana, into ozobonakala ngayo ukuthi inzima lento icelile, bonakala ngezinto. uSathane nakeza kuwe uyalishintsha iglove, akabethi ngeglove elincinci. Nakeza kuwe uza ne-heavyweight, lento ekwenza ukhale ukuthi why mina, ngoba wacela into ezinzima. Cela into ezinzima, cela into ezinzima, cela into ezinzima. Sengishilo, nishilo nathi uma ngabe uconnectile uzangizwa, kodwa na ungaka-connect yo neshwa-ke ngempela. Asikuboni ngegift, sikubona ngezinto ezikwehlelayo kuthi ugcwele into enzima, into enzima. Jike nakwifamily yakho, ujike sithole phakathi emzini wakho, umangale ukuthi kwenze njani, wacela into enzima.